Dokotela uyaphila? Siphilile dokotela njani na? Hawu siphile singumqemane. Asakwazi. Ubuphesheya noma ubuphesheya komfula noma ubuphesheya kolwandle. Hayi dokotela yabo uyazi noma inyanga kuyasetshenzwa mkhulu. Kuyasetshenzwa khehle lidala. Mawinyanga ugcinje ngokuhlala ekhaya. Ufuna uhambe dokotela. Yes. Ukuze abantu baphile. Once wahlala endaweni eyi1 bogcina abantu bangasaphili. Babuye balwe nawe mina ngiyasaba ukubaleka ekhaya ngibalekela abantu. Okay. Ukulungisa imizi. Udokotela uyakwenza kakhulu and into ayishayayo leyo. Manje ke mina ngabe ngayibuza ukuthi hawu udokotela usowumakhi yini? Kwenza kanjani? Uma uthi ulungisa imizi ukhuluma ngani? Dokotela mayinyanga kufuna ungene emakhaya. Okay. Mawinyanga nje uma usalaphela endlini kwakho nje suke ungakaqali ukulapha abantu dokotela. Okay. Usenza lento yokuthiwa umdlalo kahle kahle. Uthi abantu abathatha amaphasela bofike baqhume baqathe bageza isebenzi leyo nto. Kumele ufike qathatha. Iqinisa dokotela lithi uma uya emshadweni uqale uhambe uthenge i-red carpet. Uthenge isicathulo. Uthenge isudu ozoyiqoka. Ngosuku lwemshado. Yes. Ulungiselela umshado. Yes. Kodwa ke abantu abaningi bayathanda ukufika emshadweni. Nesicathulo bangakasilungisi. Okuyisekhala uphuma khona. Okay. Okusendaweni la uhlala khona. Akunankinga ukuthi uhlala ekhaya noma uhlala kuphi kodwa ke kufuna ukuthi at least ibe khona into ezoklina la uphila khona. Ungakaqali ukuthi ufuna something because it's useless ukuthi mina ngiloku ngikunikeza ama product uyake wafaka edakeni because mina ngakugeza wena khehle kudala. Yes. Uhlobo engikwenze konke. Uma uqeda uthi mawuphuma mawusozoya emshadweni uthola ukuthi lapha endlini la ungena khona kufanele ukuthi kusesibayeni seyingulube. Okanye maybe kungena amanzi. Ufike unyathele lawa amanzi onqole. Uma uphuma ngale bathi abantu waye ungakageza uthi wena awu SG bengeza nje. Oh yeah. Yabona. Igama lami liyonakala just because of la uhlala khona. So kufanele ukuthi mine njengenyanga uma ngibona ukuthi kune problem la usuka khona. Ngiqale ngilungise khona. Into ke leyo esiloku siyilungisa. Mawufike mina abake bafika ekhaya bayokutshela ukuthi babanye bake bajika ukuthi hamba at least mawukuthi ubona vele mina maybe ngeke ukwazi ukuthi ngiyele emzini wakho hamba ufuna umuntu ozokuklinela lapha. After that kuma uzobuza uthatha lento oyifunayo. Because angikwazi ukukunikeza something uyoyifaka la ngqole khona. So lokho sikhuluma into engekho. So kahle kahle ngamafuphi masisamaraza. Umuntu ungamnika umuthi osebenzayo. Yeah. Kodwa uthola ukuthi la usebenzisela khona uyangcolisa futhi umuthi. Ungqondisa lo muthi futhi ufanele ukuthi nje uyawulahla kahle kahle. Bese yena futhi uyabuya kusasa athi ngakho ku200 le muthi awusebenzi ngasikenywa. Kulowo mzuzu ubuya ke ulanda kude wena lo muthi. Ungakaqali ukubhadala umuthi usakhuluma indaba yokuthi ufike njani bona ulanda khona. Sacrificeile ngalo muthi. Oh ngizwa kahle. So awugcini ngokulapha abantu esigodlweni. Uyabahambela nemizi. Futhi kahle kahle uyacupha uyaqinisa. Mkhulu mina ngiyangena vele emzini yabantu angifuni qamba manga. Mina ngiyangena futhi emzini wakho into ebasic yento oyifunayo ukuze ikusebenzele kahle ukuthi uqale ulungise igceke la uhlala kilo. Kungenzeka silungise igceke lakho singabikho isidingo sokuthi uyenyangeni uyofuna imithi. Okay. Manje ke naki inkinga ke uma ngabe umuntu efuna yena umuthi ukuthi inkosikazi angahambi efuna ukuthi athandeke enze konke kanti naye uyadelela nje vele ngisho ngathi uyamthanda vele uyadelela nje wenza njani ke lapho Kudelela abantu ke lo baba lo ufuna umuthi la ngubaba ufuna umuthi yeah ufuna usuku zakhe ngamshiya yeah obuna uyamdivorce Yeah. umnike umuthi ozomenza unkosikazi abona ngathi divorce iyabheda unkosikazi uba uright la yeah but the very same umuntu uyadelela yena nje personal uyadelela nje into kanjalo dokotela into ekhona futhi into ephilayo yona mkhulu. yeah Nasebafazi ayigcini ngamadoda nasebafazini kuyenzeka ukuthi ubone ukufika
umfazi ekhaya akhala ukuthi indoda iyahamba iyamshiya kwathini kanti vele umfazi akanabo ubuntu yabona wena ke njengendoda ngoba mina ngiyindoda yes uma ulungisa umuzi womuntu ufuna ubheke ukuthi the problem icalaphi okay ufuna siqale lapho ukuthi sazi ukuthi the problem icale kuphi yini ekufanele ukuthi siyilungise awufiki nje uthi mi hamba ekhaya mi hamba ekhaya uyoshawa ubulawa abantu hayi ngifuna ukuthola lapho dokotela ebese ama products akho dokotela asebenza kakhulukazi nezokulungisa amakhaya imaphi dokotela lapha ekhaya kakhulu kunekhombo okay namkhulu kunekhombo la ekhaya oyisebenzisayo uma uya kuyo ekucala uyisebenzise kucala kunesimo esidinga ikhombo yes kunesimo esidinga inyanga kungaba yimi kungaba inyanga yakho nje oyithandayo okanye oyithembayo yes kodwa kufuna ukuthi siqale siyicheck leyo nyanga yakho kodwa ngiyayithi mine ungayithola naleyo nyanga yakho kodwa into ebalekile ufuna uqale uthole ama product la kanje siyayisibe nekhombo e1.7 okay eda uyasebenza awusebenzi siyakunikeza instruction masoyithatha iba i1.7 isebenzela wena isebenzele nasekhala uhlala khona njoba nje ngithi khombo kuningi okuba lapha ukuthi sikunikeza lo osothenge ini ikhombo le ka 1.7 and then ke mhlawumbe sesingaba nako uphondo ini kodwa nje lokho angifuni ukukhuluma ngako ekutheni kungakusiza for ukucleana ini imizi but khona kungakusiza for inhlanhla khona ukuqondene nenhlanhla khona uqondene nempi kodwa iqinisa lithi ufuna uqale ulungise emuva ekhaya umuzi wangakabethelwa mkhulu ngahamba inyanga uyicede usuku nenhlanhla wena njengentatheli bekufanele ukuthi ngawu nayo leyo nhlanhla ukuthi uthole umuntu athi yena wahamba kuphi Mozambique Zimbabwe Malawi kuphi kodwa akakayitholi even today into yokuphila okanye ithi mayifika ekhaya immediately ifika ekhaya yafika yaxaka why because lo muzi awukakalungeli ukuthi ungangena something engafike yenze ini impilo lento ephakathi ifike ilwe nalento efikile bese kwenzekani lapho kufa umuntu ekhaya kwenzeka lokwalokwa kufa imbuzi zonke lezo zinto sidalwa yini yilento wena obuyenayo kanti ayibulali into ebulalayo yini ile esegcekeni nokhona ubaba sewasho kanjalo wathi uya nkosazi wakhe kuthiwa umdlisile kuthiwa umenza izinto ezithile hayi enyangeni afika ageza phalaze akubona cha lo uyamjwayela kahle kahle kodwa meqede efika kuyena qale phansi futhi kanti lo mfazi lo into igcabe kuyena ngqo ithi mase nginawe ngeke ubone ukubi ngami kodwa mangabe ule nabangani bakho uzosho ukuthi awona namhlanje ngomxosha the time ufika nje qale phansi futhi yeah so yabona ukuthi ile phuza donation ukuthi ulungisele umuntu lo but la ehlala khona ulungisise awukakalungisi mkhulu into mayikuwe egazini leyo ke mani ke sovisi imfihlo yamadoda leyo usually asithande ukuthi ihlale bafazini yes izinto zamadoda lezo asikuyeke kusena inkinga ngoba sokukhulumile ke asale sukuyeka kanjalo kodwa ke leyo nto wena mkhulu ilento esuke idingeka ukuthi yenziwe kuphi egcekeni ekhaya ngaphambi kokube hamba ulanda izithwalo landa into enhlanhla uyofuna ini lungisa emuva ma ukuthi kuhlala emqashweni ikhona indlela esikhuluma ngayo uma sesigodlweni uthi wena uhlala emqashweni umqashi wakho kanjani sikutshele ukuthi kulomqashi ohlala kiyo into engakulungela yile yes ikanjalo dokotela okay yeah no ngicabanga ukuthi uyichazela kahle abantu bazoyizwa angifuni simixe njengoba nawe uchaza ngoba bazobe sebephambanisa ngoba phela kahle kahle noma singafundisi exactly njengasikoleni kodwa ama video azobafundisa abantu ukuthi bathawule i-direction ekuyona yona noma singasho ukuthi ufaka uvaseline ufaka inhlabathi ufakani ngoba khona inyake lalela manje ezobe sezizenza into oyenzayo manje yeah kanti lento iyathwasela lento le uyabo cha asibonge doda sengifuna manje ke sibuye ke sikhulume ngezinto abantu abazaziyo eziba confuseayo yeah